Ngithi kunina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngimbekelele nginamukele la ku channel lethu Impunga Yesintu TV. Igama lami ke ngumlekeleli wakambanjwa Impunga Yesintu, kanti insizwazi ngibiza ngonduna kaNdaba. Untombizi yamncumela unsizwazi yamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikhole likhola ngenhliziyo engadibhadla kancane esontweni ugcamgcama umsathe ngankane lakhala lathi ngahamba lithese lo sithe lathi ngahamba. Kanti ngiphuma phansi esandanezo la ngiphuma khona umfule ngophuzayo ngiphuza unzabuluka inkomo zakithi siphuza ingodwi ezansi nayo. Angiphinde ngikwamukele nawe ukuthi usanda kusijoyina la ku channel yethu Impunga Yesintu TV la sifundisana khona ngezinto ezithinta isintu sethu, umlando, ukuqondiswa kolimi njalo njalo. Ngiyacela ukuthi ke nawe unginxusela abantu ukuthi basubscribe la ku channel yethu Impunga Yesintu TV ukuze nabo bakwazi ukuthi bathole lemfanekiso eqoshiwe efundisayo ngesintu sethu, ehlahla indlela ekwenza kube unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini emqondweni wethu thina njenganabantu abampishoyo. Namuhla ke bafowethu ngifuna ukukhuluma ngesithembu sesimanje. Angifisi ukuthi ngigeqa amagula kodwa abantu bacelile ukuthi Impunga Yesintu siyacela ukuthi ukukhulume ngesithembu sesimanje ukuthi lesithembu sesimanje ngabe siyisona yini. Okokuqala nje bafowethu engizokubalula ukuthi isithembu siyisiphiwo bafowethu. Akufanele ukuthi ubheke ngoba naku ukuthi udlizambane likapondo okanye uyinkanko edla amacimbo kwandulelisa bese ucabanga ukuthi wena isithembu sekufanele ukuthi usithathe. Isithembu bafowethu uyasiphiwa, usiphiwa yithongo. Isithembu siyisabelo. Ekusabelweni kwakho mfowethu isithembu siyinto futhi yasekhaya ekusuke kufanele ukuthi isize ikhaya okanye isize umndeni wonke. Ngesikhathi sasendulo ngizokwenza isibonelo. Kwakwenzeka uthola ukuthi umakoti oganile phakathi komuzi izingane zabafana akazitholi. Uma engazitholi izingane zabafana phakathi komuzi ngesizathu sokuthi izingane zabafana phakathi komuzi yizo ezikwazi ukuthi zandise uhlobo lwakulowo muzi okanye uhlobo lwakuleso sibongo nesibongo singafi. Yingakho ke kwakubaluleka ukuthi umakoti oganile phakathi kwekhaya engabatholi abafana ugcine manje na yena seba nombono wokuthi okungenana kutholakala omunye umuntu ozokwazi ukuthi athole izingane zabafana phakathi komuzi. Uzokhumbula ukuthi kuyenzeka umuntu wesifazane uthola ukuthi omunye ngenkathi edalwa okhalweni lakhe akudalwanga ukuthi kuhlala izingane zabafana. Ileso ke isizathu esenza ukuthi ke manje agcinene seba nombono ukuthi ke manje akutholakala omunye phakathi komuzi ozokwazi ukuthi ke manje athole izingane zabafana. Kwesinye isikhathi nakuba kwakungabi umbono wakhe, kwakuba umbono wendoda, kodwa konke kwakwenzeka ngenhlonipho. Indoda yayifika ikhulume nomama wayo kanye nobaba wayo. Mabekhuluma nobaba wayo, umama wayo yena uzobe sekhuluma nezalukwazi zonke zimbiza umakoti. Uma sezimbiza umakoti oganile phakathi komuzi zimenza abone futhi aqonde ukuthi kubaluleke kangakanani ukuthi phakathi komuzi kube khona ingane yomfana ezokwazi ukuthi iqhube uhlobo lwalekhaya labantu iphinde futhi yandise isibongo salekhaya. Kodwa masibuka esikhathini sanamuhla isithembu abantu abaningi balandela inkanuko kakhulu. Umuntu ufika ahamba aqonywe, uma seseqonyiwe useyabuya manje usezothini ufuna ukuthatha isithembu. Isithembu sanamuhla siyisithembu senkanuko kakhulu bafowethu ekuyinto engafanele ukuthi siyenze. Uzokhumbula ukuthi uma uyindoda uganiwe akufanele ukuthi phela wena ujola kanjani uyindoda uganiwe. Umbatha kanjani nomunye umuntu wesifazane uganiwe wena uyindoda. Angithi manje uyayibona lento yenza ukuthi ayihlelekile kanjani. Isithembu sanamuhla umuntu ufika agane umfazi, uma seganiwe umfazi emva kwalokho usiyahamba uyaphuma uya ngaphandle adla ukudla abuye sesula umlomo uma sesezekhaya. Uma manje sebona ukuthi lokudla akudlayo uyakuthakaselela useyabuya manje uzotshela unkosikazi amganile ukuthi usefuna ukuthatha isithembu. Nakhona uthola ukuthi asikho isizathu esiphathekayo, phela inkinga ekhona ukuthi yena uhlushwe inkanuko wahamba waya koqonya. Uma seseqonyiwe manje wanentombi useyabuya manje uzokhuluma manje nonkosikazi ukuthi ufuna ukuthatha unkosikazi wesibili okanye ufuna ukuthatha unkosikazi wesithathu. Isiphi isidingo sasekhaya? Kungabe lo nkosikazi wakho uyadingakala yini ekhaya?
leyo nto yakho ubona abantu abaningi uthola ukuthi isithembu siyintwembi noma ebhedayo namuhla senziwa abantu abanjalo abangasiqondi ukuthi isithembu sisho ukuthini. Abantu othola ukuthi isithembu abasiphiwe. Isithembu siyinto esuka izosiza ikhaya. Ngenkathi ke le ndoda isimthatha unkosikazi wesibili, angiphakathi komuzi kuzoba khona ingane zabafana, bese ithongo liyajabula lonke. Nabantu abaphilayo phakathi komuzi nabo bayajabula bonke ngoba uhlobo lwale ikhaya luzoqhubeka lwande, angeke liphele. Ingane zamantombazane akekho ongazi ukuthi kufika isikhathi sokuthi zihambe ziye kogana. Uma seziganile zona zovusa imizi yakomunye umuzi, zokwandisa uhlobo lwakomunye umuzi. Ingaki ingane zabafana zinto ebalekile kakhulu. Konke bafethu kwenziwa ngenhlonipho. Unkosikazi omdala uyena ubeke manje esekhethela indoda yakhe, unkosikazi abonayo nakholelwa ukuthi uzokwazi ukuthi afike nenhlonipho phakathi komuzi. Kwesinye isikhathi ke kwakuke kwenzeka uthola ukuthi indoda iyona ezokwazi ukuthi izikhethele intombi efuna ukuthi izizoyigana, bese itshele abazali bayo ukuthi intombi yakwaSibanibani nginalo uthando lwayo. Ngiyacela ukuthi ke nonkosikazi nimenza aqonde ukuthi leya ntombazane ingakwazi ukuthi ifike izogana la. Ngenkathi manje beqala bebhuduza amagabadi bewabhuduzela indoda kunkosikazi, babe sebefika nombono ukuthi khona intombi yakwaSibanibani ekuyiyona engakwazi ukuthi ifike izila, iyahlonipha, inenhlonipho ngendlela engakazi ibona, ingakwazi ukuthi izovusa lo muzi, ningakwazi ukuhlala nayo nibambisane kahle. Bese unkosikazi ke manje noganele ndoda ayithande nayo le nto ayithakaselele ngesizathu sokuthi bazabe sebemlulekile abadala. Uma sebemlulekile abadala yena uyothi sefike endodeni yakhe usefika nalowo mbono ukuthi ikhona intombi engiyibonile yakwaSibanibani, ngizocela ukuthi uthathe yona izongilekelela phakathi komuzi. Bese kube lokho sengathi manje kuwumbono walona wesifazane kanti kwakuwumbono wendoda kwasekuqaleni, kodwa ngesimo sokuthi iyakwenza ngenhlonipho ngoba isintu sethu sigqugquzela inhlonipho phambili. Kodwa masibuka isithembu sanamuhla, isithembu sanamuhla sinayo inhlonipho, siqhuba inkanuko phambili. Zikhona nenhlelo esike sizibuke kodwa ke sibuye sixole ngoba siyaqonda ukuthi abantu bayasebenza lemhlabeni. Kodwa ngiyafisa mina ngiyimpunga yesintu ukuthi sengathi singathi noma sisebenza kodwa singabulali isintu sethu thina njenganabantu abampisholo, ngoba abantu izinto abazibona komabona kude bayazithatha bazenze bacabanga ukuthi zizona kanti akuzona. Awukwazi ukuthi ungathi mase ufuna ukuthatha umfazi wesibili ufike nentombi okade wawujola nayo esekwaphela iminyaka ujola. Lokho kukodwa kuyona inhlonipho. Isithembu bafowethu siyisiphiwo, uyasiphiwa yithongo. Ubona abantu abaningi basibamba ngemithi, bayasikhuleka ngemithi ingoba vela basiphiwe, babuka bona ukuthi banemali engakanani bese bacabanga ukuthi isithembu bangasithatha. Omunye umuntu uzobuza ukuthi Impunga Yesintu usho ukuthini mawuthi isithembu asidinga imali siyisiphiwe? Ngoba phela kusuke kufanele ukuthi abantu bondle. Ngiyakuvumela kufanele ukuthi ubondle, kodwa ukuba nemali akusho ukuthi kufanele ukuthi ube nesithembu. Ithongo malikwabela isithembu lizokwazi ukuthi likwenze ukuthi ukwazi ukuthi usiphilise. Ukuphila bafowethu akusho ukuthi kudinga imali, kudinga izizumbulu zemali. Ngesikhathi sendulo abantu bakithi imali ayingekho kodwa babephila ngoba ithongo lalikwazi ukuthi libakhombise indlela bona abazophila ngayo, baphile futhi ngempela. Isithembu akusho ukuthi ngoba naku nemali sekufanele ukuthi usithathe. Ngiyakuphinda lokho. Isithembu bafethu siyisiphiwo, uyasabelwa yithongo. Angeke uzusithatha isithembu uthola ukuthi umuntu okwembethe wena akasifune nisithembu. Ngoba phela into esibuye siyikhohle sabantu sikhohle ukuthi thina sabantu njengasiphila, impilo esiyiphila akuyona yethu. Kodwa kukhona abantu esibaphilelayo. Khona abantu abaphila kuthina nabasenzisa izinto. Ngizokwenza isibonelo. Khona umuntu othola ukuthi ufundile, waqeda, une degree, omuntu othola une masters, kodwa lowo muntu umsebenzi akawutholi. Uthola ukuthi ubizwa ubizo. Ingoba lo muntu omembethe yena ufuna ukuba inyanga. Ingoba lo muntu omembethe yena ufuna ukuba isangoma. Angeke nawe wakwazi ukuthi uthathe isithembu ungasiphiwe ilo muntu lo okuyena okwembethe. Uyosithatha isithembu ngenkani bese emva kwaloko siyaxabana. Yini sekucasuke lo muntu lo okwembethe ngoba wena wenza into angayifuni yena nento angakholelwa kuyona. Isithembu esiphoqayo kwesinjalo kuxabana abafazi obathathile, kuxabana izingane bangezwani bonke,
ngoba lo muntu lona osuke ephila kuwena isithembu yena usuke engasithandi kuwena osithandayo bese manje emva kwaloko avela kuflathele angakulekeleli kusona kanti wena mawuzolalela wena ithongo elikuphethe ukuthi likuphile yini isithembu sakho sokwazi ukuthi sihambe kahle siphinde futhi sibe impumelelo. Bengithe ngigeqa amagula ngiyabona sekufuna ukukheka enzikeni kodwa sengiphetha nje ngingezuba mude kakhulu ngingandi nangomlomo njengebhakede. Isithembu bafowethu siyisiphiwo esisuka ethongweni. Isithembu bafowethu siyinto yasekhaya esuka izosiza phakathi kwekhaya njengokuba vele unkosikazi usukumthathile lona njenganensizwa akuyena wakho kodwa wasekhaya unkosikazi owethongo lasekhaya. Yingakho ke nesithembu mosithatha ufuna ucabangela umuzi kuqala ukuthi wona uyasidinga yini ungahlushwa yinkanuko zakho bese wena ufuna ukuthatha isithembu esingadingakali phakathi komuzi ngoba ithongo lokuflathela bese kube sengathi manje uthakathiwe kanti awuthakathwanga awukwazanga ukuthi ulandelwe into efunwa yithongo elikwembethe wena. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe nibatshele nabantu ukuthi kwimpunga yesintu TV sikhuluma indaba ezimntoti indaba zesintu sethu thina njenganabantu abampisholo impunga. Shemane,